Sanibonani, namhlanje sizobheka inkondlo ethi Ngikhathele Ngidiniwe ebhalwe nguBongani Mavuso. Isuka from a book called Inhlansi. We are going to look at the internal as well as the external structure. If you look at Isithombe esilana on your screen, you will see a man shouting at a TV, and inkondlo yethu is based on that. Ukuthi he is tired of things that are playing on TV. Asiqhubeke. We are first going to look at the external structure, which is isakhiwo sangaphandle. Uma ubokwa isakhiwo sangaphandle, I want you to imagine a house. We are going to look at the outside of the house. We're going to look at the windows. We're going to look at the doors. We're going to look at the walls. So I don't want us to read the poem yet. Ngifuna nje sibheke ingaphandle layo kuphela. Uma ubheka ingaphandle lenkondlo, siqale sibheke isigqi, which is the rhythm of the poem. Do we think this poem is going to be a fast rhythm or a slow rhythm? So how do we see that? Sibona ngokuthi imigqa yethu. Okay, asiqale ngama-punctuations. Sibheka izimpawu zokuloba ekugcineni ukuthi does the poem have ama-punctuation marks at the end of the line? And if they do, which lana uyabona ukuthi akhona, it means ukuthi inkondlo yethu, if a person is going to read it, uzofika ayifunde bese ethatha i-break, because a punctuation mark, it slows you down, yenza ukuthi ungasheshi. And also our lines are not equal. So lokho kwenza ukuthi inkondlo yethu ibe slow. So lokho ko-2, those points nje alone, they show ukuthi inkondlo yethu inesigqi esinenzayo. So if you are being asked the question ukuthi le nkondlo inesigqi esinjani, your answer is inesigqi esinenzayo. And if you're going to support i-answer yakho, sekela impendulo yakho, you're going to say ukuthi inezimpawu zokuloba ekugcineni and imigqa ayilingani. Uma phinda futhi siqhubeke sibheke imigqa yale nkondlo, sibona ukuthi inemigqa eyi-14, 14, and imigqa inkondlo yethu enemigqa eyi-14 sibiza ngokuthi i-sonnet. Ake sibheke istanza sokuqala. Istanza sokuqala akukho esikutholayo. Asitholi injumpament, asitholi sizura, asitholi imvumelano, asitholi ukuxhumana. Please do not make a mistake ku line 2 and line 3, assuming that the last words ubhinci and yesici is imvumelano sigcino. If you separate the syllable line 2 ubhinci, there's NCI, and line 3 yesici, at the end it's CI. I've made an example there for you. So we cannot say ukuthi lawo magama ayimvumelano sigcino, because the syllables, remember when we are doing imvumelano, we are breaking ama-syllables. So NCI engeke ukwazi ukuhambelana no CI, and you cannot separate to NCI because leyo syllable ihamba ndawonye, which means ukuthi istanza sethu sokuqala akukho esikutholayo. Ake sibheke istanza sesibili. Uma ubheka umugqa wesihlanu nowesithupha, line 5 and line 6, you find ukuxhumana okuyisiphambano. Ukuxhumana okuyisiphambano, it's when igama lokuqala kumugqa lihambisana negama lokugcina kumugqa wesibili, umugqa olandelayo. Liphinde futhi ekugcineni kube khona elinye elisegcineni elihambisana nomugqa wokuqala olandelayo. Ake ngikwenzele isibonelo. This is not part of a poem. I just want you to have a better understanding what I mean by ukuxhumana okuyisiphambano. So kukhona ukuxhumana okuyingqemu, or sikubiza ngokuthi ukuxhumana okutshekile, which is skewed. Lana sisuke sithatha igama elisegcineni only and silixhumanisa negama elingaphansi eliseqaleni on the next line. Or it can be the other way around. The word can be at the beginning and then leli landelayo can be at the end. If we are looking at ukuxhumana okuyisiphambano, which is something we are finding in our poem, uyabona lana kuthiwa umama, and umama useqaleni kuline yokuqala, and at the end of the second line kukhona umama futhi, and then uyabona ukuthi that's skewed. And then bese kuzoba
igama elisegcineni elithi ingane liqondene negama elithi ingane ekuqaleni. So can you see ukuthi lawo lines lawo are crossing and kuba sengathi isiphambano. So that is why then we call it ukuxhumana okuyisiphambano. Siyaqhubeka futhi istanza sesibili. Line 6 no line 7 ekuqaleni kukhona imvumelwano seqalo u. Again, we're going back on breaking the syllables and we are saying isyllable yokuqala uyinkathazo. And number 7, line 7, we say udoba. So, imvumelwano esitholayo lapho, imvumelwano siqalo u. Siphinde sithole ukuxhumana siqalo zikholwe kumugqa 8 and umugqa 9. Still on umugqa 8 and umugqa 9, amagama aphakathi nendawo sibona uyiyo kumugqa 8 bese kumugqa 9 sibona yilo. Right, so separating the syllables, uyi and uyi wasenzansi imvumelwano maphakathi, because lawo magama are both in the middle and ahambelana no yi and uyi. We are also finding imvumelwano maphakathi unke line 8 and line 9. Remember, it cannot be onke because we do syllables and syllables. Always remember to break your syllable after a vowel. So uyo nke, lo nke, which means ukuthi syllable yethu unke. We are now going to look at isakhiwo sangaphakathi. Here, that is when we are fully analyzing the poem. We're looking at the inside of the house, we're looking at the TV, we're looking at the kitchen, we're looking at the bedroom, we're looking at the bathroom, we're looking at the sofas, we're looking at the internal walls, and we're looking at the decorations. So yonke into engaphakathi kwenkondlo and what exactly is the poet trying to say. Right, so since we are now looking at the internal structure, I'm going to read the poem before we analyze it. Ngikhathele Ngidiniwe by Bongani Mavuso. Ngikhathele ngidiniwe, amehlo ami agcwele ubhinci, ngenxa yesici esibhacekwe emzimbeni wami ngidiniwe. Mabona kude uyinkathazo mabona kude. Udoba izingane ngopopayi, zikholwe yiyo yonke lemfishimfishi, zikholwe yilo lonke loluvucu. Empeleni, uyinto yamavila, ovila voco abahlale bebila, uvalo lokukhala kwesivalo sentshebe. Kwazise phela ayizwani nezingane, eziqolozela ububi bakho mabona kude ndini. Right, let's first look at the heading. Isihloko sethu sithi ngikhathele ngidiniwe. Imbongi ithi ngi, and ungi is representing I, myself. So lenkondlo uyayibona ukuthi it's a personal one, and imbongi clearly is going to be talking about his feelings, ngemizwa yakhe. Right, now let's look at the English side of it. I am tired, I am angry. That's the heading. I am tired, I am angry. My eyes are full of rheum. Because of this disability that has been laid on my body, I am tired. Television, you are a nuisance. Nuisance you are, television. You draw kids to you through cartoons. They believe all this nonsense. They believe all this garbage. In fact, you belong to the lazy people. Lazy people who are always panicking from the sounds of inappropriate language, since it does not care for kids that stay at your ugliness television. Ngizobuka incwadi ebhalwe ngokuthi izinsiza zemibhalo Isizulu ulimi lokongeza ebhalwe nguThandeka Kabhekwa Mkhize and uZandile Magagula. So when we're looking at istanza sokuqala, imbongi iveza isimo sayo esingukukhathala kanye nokudinwa nokucasuka. Imbongi ayisakwazi ukubona kahle ngenxa yobhici emehlweni. So here the poet is just expressing his feelings about ukuthi it cannot see and it's just sick and tired of all of this. And ubhici emehlweni sikhuluma ithi ine impaired vision because of lolu bhici osemahlweni irem.
Ubhici yilo oluyisici esibhaceke emzimbeni wembongi. Lesi sici senza imbongi yehluleke ukubona ngokucacile emehlweni, lokhu kwenza imbongi idinwe. Right, so stanza 2. Ithi imbongi sitshela ngesizathu esiyenza ingaboni. Right, so usitshela kahle clearly now ukuthi why is it that he cannot see. Lesizathu ithi siyinkathazo noma siwuhlupho. Right, so it's emphasizing ukuthi it's tiring. Isebenzisa ukuxhumana okuyingqemu kanye nokuxhumana okuyisiphambano emigqeni emibili esekuqaleni emagama amabili umabonakude and inkathazo. Right, so if you go back to the la kade senza khona istanza 2 isakhiwo sangaphandle, we had said ukuthi ixhumana okuyisiphambano, and then I also showed you an example of ukuxhumana okuyingqemu. So ukuxhumana okuyingqemu also applies here if you are not going to put crossing it. If uzosebenzisa nje uyinkathazo or mabonakude. Imbongi iyachaza ukuthi kungani umabonakude uyihlupho. So it's explaining ukuthi why is TV a problem. Ngoba udoba izingane ngezinto ezingesilona iqiniso noma ngezinto eziyize, which are opopayi. So it draws kids kwizinto that are just useless. Ithi izingane ziyakholwa yilezi zinto eziyize. Right, it says ukuthi kids actually believe all the stupid things. Isebenzisa amagama ayimpindamqondo, imfishi and uvucu. So impindamqondo is the repetition of the same meaning. As much as the word is not the same, but it just means nonsense. Imfishi and uvucu igama ithi impindamqondo. Isizathu sesithathu, isistanza sesithathu. Imbongi iqhubeka nokugxeka umabonakude kodwa ikhuluma nawo ngqo. Right, so it continues to criticize the TV and it's talking to it directly. Uyinto yamavila isebenzisa ukwenza samuntu ngoba ikhuluma nomabonakude njengomuntu ophilayo oyizwayo ukuthi thini. So because it's talking to umabonakude directly, it's making it as umuntu, and we call that ukwenza samuntu, which is a personification. Iphinda ichaza ukuthi amavila uhlobo olunjani labantu. Right, and then it further explains ukuthi what amavila are. Ithi laba bantu bahlala bethukile ngoba vele abawathembi umabonakude. So these people are always worried because vele they don't fully trust umabonakude. Umabonakude ungaveza ububi bawo noma kunini ngolimi olusetshenziswayo nokunye. So sometimes you do find people like movies, people are swearing, you know, they like when this is inappropriate. So you're always on your toes, especially when there are kids around. You're always on your toes. Oh my goodness, I hope they don't show nudity. Ulimi lolo olungazwani nezingane olungazilungelele izingane. Let me read that again. Ulimi lolo olungazwani nezingane olungazilungele izingane ezihlale zibukana noma bonakude. So yes, just as explained ukuthi, you know, the language that is used kuma television sometimes is not appropriate for the kid. Ekugcineni imbongi ibiza umabonakude ngento egcwele okububi. So uthi ezigqolozela ububi bakho umabonakude ndini. So at the end of the line uthi ubiza umabonakude as something that's very bad for the people, for the kids as well. Right, so uhlobo lenkondlo esithola lana, because inemigqa eyishumi-nane, which are 14 lines, we call it isonnet. And the reason ngoba inemigqa eyishumi-nane. Futhi singaphinda sithi i-satire ngoba iyagxeka, it criticizes. We can also say i-lyric because ikhuluma ngemizwa, so it's talking about the feelings ye-poet. Izifenqo esizithola kule nkondlo sizithola kumugqa 5 and umugqa 7. Kumugqa 5 sithola isingathekiso uthi umabonakude uyinkathazo because ukhuluma nge-television ukuthi yona exactly uyinkathazo and uyenze ngathi umuntu. And then we also get line 7 uthi udoba izingane, so isenza samuntu because uthi you draw kids, and again kuba sengathi umuntu, so isenza samuntu. Right, ama senses esiwatholayo lana izinzwa
sithola inzwa yokuthinta kumugqa 4 ethi esibhacekwe. Ukubhaceka is to press into something, like is to rub. So esibhacekwe inzwa yokuthinta, and then uline 14 inzwa yokubona, ezigqolozela to look at. So line 4 sithola inzwa yokuthinta esibhacekwe, and then line 14 ezigqolozela, which is inzwa yokubona. Impindwamqondo, right? Impindwamqondo is a repetition of an idea, and we find it ku line 8 and line 9, mfishi and uvucu. La magama achaza into eyodwa and achaza into enganamsebenzi, so it's just talking about something that's useless. Right, that's the end of inkondlo yethu ethi Ngikhathele Ngidiniwe. Please do like, please do subscribe, so that ngizoqhubeka ngikwenzela amanye ama-video, and so that you can be notified for amanye ama-video as alandelayo. Thank you.